uNkulunkulu akakulonde ubusise kama kupastor ngithalile ufike. Kubalini kufanele ukuthi le number isetshenziswe umuntu oyimember, so 9 ekuseni ka 5 ntambama kuphela. Uyafona ngoWhatsApp, awuWhatsApp. Awungifoneli before 9, awungifoneli after 5 ntambama. Ngamasonto noma ngafona ngoba kuyisikhathi senkonzo. Uphindiwe Mvokwe uJamani Pastor ngiyethemba uyaphila. Ngicela ke ungihlasele nalo iphupho. Iphupho likhona la ekhaya sengathi ke ngaphakathi inhle inefurniture enhle iyacwebezela ifloor yakhona bese ngathi kune balcony steps ezuphoya, but yona ayikho njalo in real life. Shuthi indala. The house has been renovated. Lendi silungisiwe indala but usayibona isiyinhle yabona. Naku singakusho ukuthi ya renovated house indlu mayisibukeke isithuthukile isiyinhle kunakuqala. One, ngokujwayelekile lento le ingavela uma uphindle ube uPaul uhluma isilungisiwe isigcwelele ufurniture ke, ngoba lokho kusho lingenza umuntu ongalindele inhlala kahle nentuthuko kanye noshintsho nje oluhle empilweni yakho oluzayo. So kwesinye isikhathi uma uphindle uPaul uhluma isilungisiwe efakwa leyo furniture, lusho ukuthi ungalindele umzuzu wokuthuthuka nokuthula kanye nobumbano nje emndenini ngemva kokulungiswa nokuxazululwa kweyinkinga zesikhathi esendlule. 3, ngokwesintu uma uphupha indlu kungabe uPaul uhluma isilungisiwe yafakwa ifurniture. Lo sengasho ukuthi kungenzeka umsamo usulungile, uhlelekile futhi uhlambulukile uma ukuthi ikade lisanda kulungisa umsamo, yabona, noma lisanda kugeza idalwa, yabona. 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi ubupha indlu kube uPaul uhluma isilungiso lingabuye likhoma ngenzeka kukhona okwenzile kwakuhlambulula wena, kwathuthukisa noma kwakuthuthukisa ngokukamoya, ngoba ngenzeka wena kade ufutha uyilungisa wena ugeza into ezithile wena self, so isiyakhoma to your life has been improved because of leyo nhlambululo oyenzile kuwe noma lokuhlinza oyenzile noma lezo mitho kade ufutha ngayo ugeza ngayo, yabo. 5, futhi uma uphupha la indlu kuba uPaul uhluma isilungiselo ngabe lokho kungenzeka senizilungisile nasixazulule izinkinga futhi sebungcono buyathokozisa ubudlelwane bakho, yabona, nomuntu wakho noma ke nalowo mndeni, yabo. Siyabonga. Be blessed. Siweni phansi